uyambona uye lo ozoshada naye Yebo. noma emboziwe Yebo. noma emboziwe abakushintshelanga yini ungamembuli simbone washada naye emboziwe ngisafuna ke nime nje lapha DJ ayikhali lento ayikhulumi ngiyekela baba nginayo imic mina engayiphiwa uThixo ukhona ongangizwe emshadweni kufanele mina ngifuna ukumbona angeke ushadise nomuntu emboziwe nilizelani bo lento ngivula kahle ngesinono nilizelani emshadweni wakhetha kahle makhumalo Buka lapho. wakhetha kahle makhumalo uyayibona le ndoda inesineke Umuntu tuba. siyabonga ake ume ngapha makhuma babuzulu awume ngapha makhumalo kancane le ngubo iyahlupho makeba twister nje makoti awu twiste nje ubuka umuntu wakho cha ngifuna utwiste ubuka umuntu wakho Metron uzawusebenza la ake ubuka umuntu wakho ake umbuke baba ungahlali isibongo siyabonga kuhle ukufika kamakoti ekhaya ngicela ningibheke kancane ake ngisho lento ngingakafundizwi leli zwi ngifuna lifakazele lento engizoyisho in short ngifuna ukuthi kwakuhle kwethu ngifuna ukuthini kwakuhle kwethu come on let us talk emshadweni let us talk semshadweni la akufanga umuntu ngifuna ukuthi kwakuhle kwethu ngifuna ukuthini kwakuhle kwethu kwakuhle kwethu all right kusho bani kusho ithambo la kwaKhumalo lijabulela ukubuyela ekhaya kubo kwaZulu niyaphazamisa on that passage and you are disturbing us because siyashuta la kusho ithambo la kwaKhumalo lijabulela ukubuyela kubo kwabani kwaZulu ngikushiso yini lokhu in short uNkulunkulu wadala umuntu ngothuli lomhlabathi wasemphefumulela ngomoya wakhe incwadi kaGenesis isho njalo yezwakala yebo wamphefumulela ngomoya wakhe mayeqala uNkulunkulu uthe asenza abantu ngomfanekiso wethu but mayisedala uNkulunkulu udala umuntu then wasemphefumulela ngomoya wakhe kusho ukuthi umuntu ngenkathi uNkulunkulu esemdalile bephelele umuntu ebe combination of a male and a female niya understand yeah ebe combination yowesilisa nowesifazana umuntu now uNkulunkulu uthatha umuntu make wambeka ensimini yase-Edeni umuntu wayephelele eEdeni ensimini kodwa lo muntu akakholwa ukuthi uphelele ulokhu uyayiqalaza uyayibheka uyabona ngazathi khona into enjani eshodayo emshadweni kukhona into enjani eshodayo na uNkulunkulu indoda uyilehlisela ubuthongo ngoba uyayibona ukuthi mayiyodwa inesizungu now usafuna ukumnikeza lokhu abona ukuthi kunjani kuyashoda nisenami akithi yebo uNkulunkulu usofuna ukuletha lento eshodayo ke endodeni uyehlisela ubuthongo usekhipha ibhambo lisho njalo iBhayibheli nonke nilifundile wehlisela ubuthongo uZulu wakhipha ubhambo kuZulu niyangizwa yebo walithatha waliphosa kaKhumalo la kade ekhiphe khona ubhambo kuZulu wavala ngenyama when he wakes up akazange abuza ubuhlungu kodwa ubhambo bese lunjani lukhishiwe now waliphosa kaKhumalo
wathi nina bomtunga bombulazi ngilungiseleni lolu bhambo. Niyangizwa kodwa? Yebo baba. Ngilungiseleni ini? Lolu bhambo ningichozele lona. Ngesikhathi esifanele ngizolithatha ngilibuyisele la engangilikhiphe Khona. hayi abangizwa abantu. Niyangizwa nawo? Yebo. Kakhumalo balungisa. That is why kuthiwa mawukhulisa ingane yentombazane wokwazi ukuthi ukhulisa umfazi wenye ini indoda. Kakhumalo balungisa mamtungu. Kanti balungisa ubhambo lakwabani? LakwaZulu. uZulu naye wahamba njengensizwa ucinga ini ubhambo lwakhe ngoba kunento kuyeshodayo ubhambo lwakhe wayibona imbambe edrobheni ifaka amaruthi zihamba ishaya amahili wanikini ikhanda kwasho ukuthi akabi yona le ayifunayo zeze ezinye zayiletha zathi awuMageba insizwa yakithi sakhula ndawonye wandlula njengensizwa kodwa kwasho ukuthi akabi lento ayifunayo uthenge linye ilanga ehambela eitaladini la ehamba khona ngabe ngeqhuthu ngabe ngephi uthunyiwe uZulu lokho ayikuthunyiwe kwakhona into enyakazayo come class kwakhona into enjani manje enyakazayo wathi mayembona lo kwakhona indawo ethintekayo Mageba ukuthi impela lo engimbonayo uyinyama yenyama yami uyithambo lamathambo ami uma ngabe ke silana ke uma emthola uMageba ethola umkakhe uMakhumalo alright sala phansi mhlathiseni phansi yeah mhlathiseni phansi kancane awekho amanzi nimphuzisi vele umakota kalalanga all right thank you very much thank you siyabonga Busena amanzi makoti there's no train smash here Metro shayela umakoti fan uzoba right Zulu ungayishayela in short Mageba siyacela siyaphazamiseka la in short Mageba lento esizoyenza la sizobuyisela ubhambo lwakho baba lolu uNkulunkulu ayilikhiphe kuwena namhlanje sizogcwalisa ukuthi wena naye nizobanyamanye lo uyithambo lamathambo wakho sizonihlanganisa ngokwenyama kungaphelele enyameni kuphela kodwa even spiritual sonihlanganisa ngisho idala zako kwenu namhlanje zizohlanganiswa zenziwe into eyodwa siyakubongela ke Mageba ukuthi ohambeni lwakho ulitholile ubhambo lwakho kunabantu abasahamba bengakayitholi imbambo zabo kunabantu asebetholene kodwa uthola ukuthi cha ubhamba kusilona namhlanje ke Mageba sizothi ke siyakubongela futhi siyambonga uNkulunkulu now ngifunda incwadi encane ke bese siyaqhubeka nomsebenzi ngivumeleni ngifunda incwadi yabase Efesu 5 engikupha yona Mageba namhlanje angikuphi wena wedwa kodwa ngipha wonke umuntu ake nililizele emshadweni kancane nansi incwadi engikupha yona yes nawo kumsebenzi mkhwenyana awazi makoti ukushiswa ilanga abantu benama umbrella nomkhwenyana ashiswe ilanga abantu benama umbrella uyiphabisa kancane baba ngizombona makoti aliphakamise ikhanda ngimbone asilaleleni ke nansi incwadi kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo
njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena, ngokuba akekho wake wazonda eyakhe inyama. Kepha uyayondla, uyiphatha kahle, njengalokhu noKristu enza kulo ibandla, ngokuba singamalungu emzimbeni wakhe. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe. Ngicela sishoni anamathele kumkakhe. Class, Anamathele kumkakhe. njengalokhu umuntu indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkakhe. Now you stick on your wife njenge glue. Ithi le ncwadi akekho ongazonda inyama yakhe, lo namhlanje uzoba inyama yakho. Laba ababili bayokuba nyamanye. Nawu senzoba inyama enjani? Eyodwa. Kusho ukuthi akekho fanele ukuyodansa kwenye indawo ngenyama yomunye, omunye engekho, nomunye engazi ukuthi inyama yami ngathi sekudanswa ngayo le. Akekho fanele inyama yakhe ayithole. Hey, angiyeke le ndaba kodwa ngicela uyangizwa baba. Imfihlakalo kaNkulunkulu, kepha ngikhuluma lokhu ngoKristu nebandla. Nani ke yilona lo makathanda umkakhe njengokuba ezithanda yena, kodwa umfazi makahloniphe indoda yakhe. Nalizwi elincane sizoqhubeka. Iduty yakho Mageba, in short, uthatha indawo kaNkulunkulu. Inhloko yowesifazane indoda. Ayikho lento eshunyelwa 250-50. Inhloko yowesifazane indoda. Inhloko yendoda uKristu. Wena ke uthatha indawo kaNkulunkulu, ufuna uthanda umkakho njengoKristu ethanda ini ibandla. Ubuhlungu obuziwa umkakho fanele nawe ubuzwe. Lo uyinyama yakho, lo ubhambo lwakho. Ithi incwadi kaPetro 2, ithi kanjalo madoda hlalani nabo ngokwazi ukuthi bayizitsha zibuthaka futhi bayizindlalifa zombuso, nibanikeza udumo. Udumo lokho lonke usuzolinikeza bani? Umkakho. Ngokuba indoda ehlupha umfazi, umkhuleko wayo uyathiywa, awufiki uNkulunkulu. Noma ungathandaza kangakanani kodwa mawuhlupha unkosikazi, umkhuleko wakho ngeke uzwakale ezulwini. Noma ungabakhalisa abantu inyembezi emhlabeni kodwa mawuhlupha unkosikazi, umkhuleko wakho awuzwakale ezulwini. Ngoba mawuhlupha yena uhlupha inyama yakho, awukwazi ke wena ukuyizwisa ubuhlungu. Ake ngikhulume nje. Nisekhona emshadweni? Yebo. Nisekhona? Yebo baba. Kunomdlalo engiwuthandayo. Ngiyacela abantu banginake, ngiyanakeka umthetho wakhona. Kunomdlalo engiwuthandayo mangiwubuka lapha ku television. Ngiyaye ngibuka iboxing, ngibuke ini? Boxing. Bese ngibuka iwrestling. Ngibuka iwrestling. I-wrestling iyangixaka weyithandwa zami. I-wrestling ngiyaye ngibona abantu bengena eringini. Sesiyakhuluma. I-wrestling ngiyaye ngibona abantu bengena eringini. Niyangizwa? Yebo. Ngiyaye ngibona abantu bengena eringini. Bathi besaqala nje impi. Kusaqala. Nango omunye useyaphuma eringini. Sebemjaha ngaphandle kwani? Kwering. Nange sebaleka beyomshanga ezitulo. Lapha kwi-wrestling. But ukhona umdlalo engiwuthanda kakhulu baba Mageba noma Mageba. Ngiyambona manje sezoba right. Ninesenje bomama. Mhlambe nathi mbambe kakhulu. Ukhona umdlalo engiwuthandayo we-boxing baba Mageba. Ngiyabona iboxer lifaka ama-gloves lingena eringini.
uma iqala imzuliswane lapha kuliwe eringini angaze ngilibone iboxer seliphuma selibaleka eringini kodwa iboxer ngiyayilibona lilwa makuthiwa balishaye nge-TKO ngilibona lifela kuphi eringini namhlanje sizokufaka eringini sifuna ukuthi emshadweni uhambo lo ozoliqala lo hambo ozoliqala njengalo liyahambo labantwana bakaIsrael bekhishwe eGibhithe besiwe eKhenani therefore uma ungena eringini namhlanje ungaphumi eringini ningaphumi eringini nomngakho ngenani eringini ningaphumi ngicela ningitshele mayise ready ngoba kuzofanele naye angiphendule la yoba kufezekanga phela mangingavumisa wena wethu ngizothi ke Magebe ungaphumi eringini hlala eringini Magebe fuze ngase ngiyaqeda ngifuna lezulu lize liphele la suka sathane asha suka sathane suka endleleni suka endleleni suka sathane suka sathane imoya yonke iyaqalekiswa manje egameni likaThixo Baba nendodana nomoya ingcwele amen amen makoti hlala phansi ukhulume nami awuvuma ukuthi yebo baba Yebo. siyambonga uNkulunkulu wasibizayo siyamxosha uSathane sithi akaye wantshabalala washo njalo umongameli wethu envimlangeni wathi hayi kwashabalala aye kwantshabalala la ngayikhona olubuyayo emgodini omnyama ongenamkhawula kuyona indawo yokuhlala imimoya yabantu ayinayo indawo la siyayiqalekisa yela ivela khona abanikazi bayo abadle ushadini wabo manje singena esifungweni somshado singachithi isikhathi eside singena emshadweni makoti usuku oluhlelo nosuku olungcwele uNkulunkulu akukhethele lona usuku lakho lenjabulo leli bonke abafuna ukuphazamisa injabulo yakho siyabadedisa usuku okudala lithandazelo ukuthi alube impumelelo namhlanje ke uNkulunkulu akalifezekise kube yilona ngiyacela mkhwenyana uthatha iflowers linika uMetron ngicela nabaphethe amaring bangabi kude babeke eduzane do you have energy manje yabi khona ungami hayi sukuma ngikukhuthaza mbambe itasengakhona so siyacela uphethe amaring asondele eduzane because when we start this so bese sofaka amaring khona angisafuna ukumisa isikhathi eside umakoti uma ngabe ngakabi khona akekho sicela ukuhlala phansi kancane makoti relax kancane nginomkhonyana isihlalo ahlala eduzane because when I start this baba sofanele siqhubeke sifake nje ring makoti usuka kwakhumalo uyakwaZulu incwadi kaJeremiya 29 ithi funani ukuthula komuzi la ngenithumbele khona ini ukhulekele ngilinda amaring bakudlala sicela umuntu wamaring uphi umuntu onamaring uphethe amaring
ake ngisho emshadweni incwadi kaJeremiya 29 ithi funani ukuthula komuzi niukhulekele ngibhekisa kuwe makoti wena njengoba uya kaZulu ufanele ufike wakhe lo yamuzi kulo yamuzi wena kuphela into ofanele uyifune ukuthula kwawo ngoba ithi le ncwadi ekuthuleni kwawo lo muzi nawe uzofumana ukuthula uma ubafica belwa beshana ngezitsha ungayingeni leyo ungafiki kaZulu ube room divider uhlukanisa abantu mawufika kaZulu support indoda yakho yeseka indoda yakho loze ngayo ungahlanganyeli nabantu abayizitha zomyeni wakho kodwa uma umyeni wakhe introduceile kwifamily uma kusasa sexabana nayo wena ungaxabani nabo mutshela ukuthi baba yibo labo wangazisa bona ubathanda abantu bakwaZulu amaringi ngiyaqhubeka right man yes sekulungile ungaxabani nabo makoti wena kuphela kaZulu ufuna ukuthula komuzi niyangizwa ngithini afuna ukuthula kwani umuzi awukhulekele indoda oyiganayo namhlanje idinga ukuthula ithi incwadi yezaga kungcono ukuhlala ehlane kunokuhlala nonkosikazi okhulumayo ngoba unkosikazi okhulumayo ufana neconsa eliconsayo usabathela iyaconsa lithi xo ithi incwadi yezaga ubuhle bomfazi okhulumayo abunangqondo bufana nendandatho yegolide efakwe ekhaleni lengulube indoda iyakwazi ukuhamba iyohlala emkhukwini ishiya umuzi wayo omkhulu because emkhukwini indoda ithola ukuthula makoti mawuzongena le ndoda ifuna uyiphathe kahle idele inkomo zayo konke yakuthatha yathi wena uyithambo lamathambo ayo inyama yayo uthi uNkulunkulu mayezokakha wesifazane uthi akulunganga ukuthi indoda ihlale yodwa ngizokwenzela umsizi onje ngaye nawe wena uzosiza le ndoda uzoyeseka le ndoda yakwaZulu uzoma kunye nayo le ndoda yakwaZulu uzoyicebisa nala khona ingasaboni kahle wehlele ngezantsi uthi kodwa makeba kodwa ndaba ezitha angiboni ukuthi bekufanele ulithathe ngalolu hlobo mayisithi ukuthela ithatha amawala wena ufana namanzi abandayo ufanele uyiphuzise wona bese iyehla uma sebethi akasangeneki ubhuti kodwa wena uyakwazi ukuthi umehlise angeneke umthande umthobele uma ngabe umthobele uzokuthanda make thanda umkakho njenge-investment ukuthanda umkakho kufana nomuntu odeposit imali kwi-bank account mawufaka imali on your bank account when you go to the ATM awutholi into ethi insufficient fund mawufika kwi-ATM ufika uthola imali la ujabule kodwa mangabe ungamthanda umkakho umfake e-trade uzothi ulindele uthando uthola into ethi insufficient fund awukwazi ukuwithdraw imali phela la ungayifaka ngakhona for you to receive uthando kumkakho indoda inikeza ukuthanda madoda thandana umngeni nani-ke bafazi thobelani ini amadoda ithi incwadi madoda bafazi ningawagodleli amadoda ngemzimba yenu lo mzimba makhumala kusasiwakho kamageba lo mzimba kusasiwakho kamakhumala ithi ningagodlelani because umakhumala usuke ekhaya kuyadliwa ama-briped zonke izinto ikhona into engekho ekhaya uma ngabe umkakho ningeza ukuhlala kamnandi ekamereni nigodlelani awukho lo mshado nifana nabantu abahlangane phezulu njengey'hlahla yikaGumtree uma secasuka
ume nolaka unkosikazi ulaka lupholiswe ekamereni umshaye Mageba kodwa ungamshayi ngezandla lesi unkosikazi uyashayo Mageba unkosikazi ukuze mawumshaye kahle umbone eksene ekhandela ibreakfast ecula ingoma athi siyohlabelela sithini siyohlabelela ihubo lasesiyoni elingaziwa umuntu umthande Mageba asindluleni ke ngiyambona nangu seyahleka anilizele emshadweni Mageba ungamgodleli ikhona into zakhe unkosikazi wakho Mageba akakudonse ngayo yonke into ekhona emzimbeni wakho bathi abantu abangaganiwe hawu wado udonswa umfazi ngekhaya namhlanje uzovuma ukudonswa uye mdonse Mageba bese uvikela umkakho emndenini wakho because umndeni wakho uzobona uphethe umndeni wakho uzobona lezi yazinto lezi zinto abayibonayo ukuthi ilokhu kempela ke mina engikuthandayo. The first thing indoda efanele iyenze ukuprotect umkayo emndenini wakho unganikeli ngomkakho unomsebenzi ngaba bomkhulu ahambe 2 weeks eyogaba inkuni agaya utshwala athwele abe sigqila umkakho mawufika ngolesihlanu fika naye ngolesihlanu nganikeli ngomkakho bathi sicela umakoti inyanga yonke ezoklina babe ngaklini ngani bona basalele bengaklini balinde lo iwashing yobhuti nobaba abadala akeme kancane lo ungowakho mvikele emndenini wakho uma nenze njalo nikwenze ngothando ngoba naye jabule ethokoze kodwa uzunganikeli ngomkakhe emndenini wakho ungawuhlala umhlangano nodadewenu ngomkakho odadewenu sebezokuthanda kakhulu ngoba usuganile thanda umkakho njengoba uzithanda balungile mabethi ngeke umtshele lutho ubhuti ngani ngomkakhe that's what we need azange uthatha imate la sizothatha inkosikazi uthatha inkosikazi yakho respect and protect your wife mabehlangana ngomkakho ungahlangani naye njalo ima nomkakho baba take a stand nomkakho umkakho mgcine ekhazimula baba ungowakho mawuhambe endaweni uzuyishayisa amawindini ubhekela umkakho ungahlula ukuthengela umkakho i-streetwise 2 into encane bazomthatha unamathele kumkakho amadoda ambona unkosikazi okungananyethelwanga kuye ayacinga amadoda wayisabi iring esandleni Mageba unkosikazi onganyanathelwe amadoda ayamnamathela ngicela sisukume sishadise in short siqede le ndaba usenakhona sukuma makhulu amaring asekhona siyabonga hayi waphathi ba namathela umkakho umunama wangamnamathela bazomnamathela bayambona unkosikazi ongananyathela bayambona unkosikazi onesizungu amadoda bese bayafuna ukumnama unkosikazi uyanama nanya ungezwe amadoda uthi angezwe lokhu uhamba ngehla ngenyuka nomfazi mina namathela wena la bathandwe enkosini sesingena kuyifunga sesiyafunga manje siphambi kwa commissioner of oath angithi sithatha isifungo sibalekile magoda angithi isona into ebalekile sifunga phambi kaNkulunkulu namhlanje nalo sithembise sosenza la sisenza phambi kaNkulunkulu ngiyacela mase sifungile ningawuphazamisa umshado uma ngixabana kodwa ningawuphazamisa umshado abantu bathi beyixabanela bodwa benenkinga nje bese beyophazamisa umshado ngathi ngiyawuqeda lo mshado wenzeni umshado wenzeni xabanani nilungisa inkinga yenu niyeke ukuphazamisa ini umshado ungcwele it's a separate entity eyimelele ningayiphazamisi akekho nje okufanele makunenkinga ngathi ungaphuma kuphunywa la asuphazamisa umshado bathandwe enkosini
nilapha phambi kwenkosi kanye naleli bandla elingofakazi. Nilapha phambi kwani? Naleli bandla elingofakazi ukuba namukele isibusiso sikaNkulunkulu kulesivumelwano senu somshado. Kodwa phambi kokuba siqhubekele phambili nalolu hlelo luyingcwele, masicabange ukuthi libaluleke kangakanani nokuthi kuyisenzo senu nobabili. Aluyingcwele masicabanga ukuthi libaluleke kangakanani nokuthi kuyisibopho nesibusiso esikhulu kangakanani enimelwe yiso kulesi senzo senu nobabili. Izwe elingcwele likaNkulunkulu liyasinika umqondiso odingekayo. Impilo yomshado engena kuyo manje ingcwele ngoba uNkulunkulu uSomandla uyingcwele ukwenzile lokhu uqobo lwakhe uma ethi. Asilalele. Akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Khona ke uJehova uNkulunkulu wakho wesifazane ngobhambo abeluthathe kumuntu. Ayizwe into kade ngisho eqaleni? Wamisa kumuntu. Wakhiwe ngobhambo oluthathwe kuwe. Lase libuyiselwa kuphi namhlanje? Kuwe. Sibuyisela le yade ayithathwe kuwe kwaseqaleni. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. uNkulunkulu wababusisa wathi zalalani nande ligcwalisa umhlaba niwubuse. Ngiyabuza ke kuwe Mthandeni Zulu njengendoda phambi kaNkulunkulu naleli bandla elingofakazi. Iyasebenza ba? Uyakuhlala emshadweni. Ngifisa ukuhamba kahle la. Ngoba nasi isifungo siyasenza siphelele. Uyakuhlala emshadweni ngokwesimiselo sikaNkulunkulu nale nkosikazi yakho ishadayo. Uyakuyihlonipha, uyithande, uyiluleke, uyivikele, uyincede ekunotheni nasebuphofini. Ekunotheni nasebuphofini. Ekuhloniphekeni nasehlazweni. Ake ngime makhepha. In short, ekuhloniphekeni nasehlazweni uyakuhlala nayo. Ihlazo leli akuhlangana umndeni omakhepha ayikaze yenzeke lento. Yihlazo isifungo sithi namhlanje uzohlala nayo ekuhloniphekeni nasehlazweni. Awuyikuyinikele emndenini wakho ukuthi hlanganani bomakhepha nali ihlazo. Ungathathi omunye esaphila lo. Ungathathi omunye esaphila lo. Ugcina izifungo zomshado ngokukholekile ungahlukani naye nize nihlukaniswe ukufa. Isho njalo incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 7. Nize nahlukaniswe ukufa. Lokhu kuyisinqumo sakho esiphelele na? Uyasiqinisa phambi kwaNkulunkulu owazi konke naphambi kwaleli bandla elingofakazi. Uma kunjalo vuma kuzwakale uthi yebo. Yebo. Useyivumela uMageba ukuthi uzohlala naye ehlazweni nasekuhloniphekeni. Uthi ake umthatho omunye esaphila lo bayohlukaniswa ukufa. Isho njalo incwadi ithi uma esefile umlingani wakho ila khona uqala ukuphuma emthethweni. Ithi owesifazane mayanjelwe indoda uphumile emthethweni wani wendoda. Nasi ke isifungo ayukuthatha omunye esaphila lo. Vuma kuzwakale uthi yebo. Ubatshele futhi Mageba. Yebo.
thina bezitha. Kanjalo ngiyabuza kuwe Thulile Khumalo, njengenkosikazi phambi kaNkulunkulu naleli bandla elingofakazi ukuthi uyakuhlala nendoda yakho ekuhlanganyeleni lomshado ngohlelo likaNkulunkulu, uyakuyihlonipha, respect, uyithande, uyilalele